أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Lana ngifuna ukukhuluma ngamazwi kanjengalwazi uMuhammad sallallahu alayhi wasallam amayelana namalungelo omuntu oyimuslim noma oyisulumane kwelinye muslim. The right of a Muslim brother or sister towards his or her own Muslim brother or Muslim sister. 1. Uma ngabe uhlangana naye mbingelele ngokuthini assalamu alaikum. Ilungelo lakhe ukuthi uma uhlangana naye wenze njani umbingelele ngokuthini ukuthula makube kuwe. Ingakho ngaso sonke isikhathi uma ngabe ngiyenza ivideo yami kusuke kwenzekile uma ngingathanga ukuthi assalamu alaikum kodwa ngiyaye ngithini ngithi bismillahirrahmanirrahim ngicela uAllah asehlisele ini umusa wakhe nani lesihawu sakhe. Okay, right. Number 1 loyo. Number 1 mbingelele. Okay, number 2 uma ngabe ekumemile ukuthi uze emcimbini, hayi umcimbi obhedayo, umcimbi right, hayi umuntu ohlabela amadlozi ohlabela amadimoni bese yakumema wena bese uyaya. No, angikhulumi ngaleyo mcimbi leyo. Hayi umuntu onomcimbi lapha yana kunelokuzana kune street bash baphuza utshwala lapha yana nabafazi abanaked bese yakumema iMuslim League memele lapho bese uyaya uthi hayi umbatha wathi kumele iMuslim mali ngimema ngiye. No, halal good invitations, izimemezelo ezinhle lapho kuzokhulunywa khona kahle, like aqiqa, like an-nikah, aqiqa imbeleko, like an-nikah umshado. Yayibona into ezinjalo, like nje ebrayi ngenza nje ordinary brayi, angenzanga umsebenzi, ngijabulile nje ngibiza umakhelwane, hey Makhi, hey ngithenga imbuzi lana ake nize sizokosa. Akubikwanga msama, akubikwanga lutho, ngiyazenzela nje mina nomndeni wami nomakhelwane. Yes, you can honor that invitation. Kodwa ezibhedayo zama unveiling, kuvulwa amatshe, kuyabuyiswa, kuyangeniswa, kuyakhushulwa, kwenza yonke, kuyageza emva kwesipho. Cha, angikhulumi ngalezo zinto lezo. Muslims, we don't understand, we don't attend lezo zinto lezo. Okay. 3. When the advice is needed, umuntu edinga ukwelulekwa, iMuslim lidinga kwenzani ukuthi umeluleke, meluleke kodwa umeluleke sincerely, umeluleke kahle, ungambhayizisi. Meluleke, umeluleke kahle, ungambhayizisi. Udinga iseluleko sakho lo muntu uze kuwe ngoba ekuthemba. Musa ukumbhayizisa, meluleke ngendlela ezomakha, hayi ezobhidliza iye phambili. 4. Uma ngabe ethimula, mucelele umusa kuAllah. Yena makathi alhamdulillah, udumo lonke lumfanele uAllah, wena uthini yarhamukallah. Uyazi why ama-Muslims athi alhamdulillah mayiqeda ukuthimula? Ngoba ubonga uAllah ukuthi bese kuphelile ngempilo yakhe. Ukwacabanga lokho umuntu wakithi Muslim or non-Muslim, ukwacabanga lokho? Lalela-ke ngikwenzele typical example nje straight okumele uzithekele wena. Ungathimula yini ubhekile? Never. Mawuqala uthimula into eyenzakalayo yokuqala kwenzakalani? Kuvaleka amehlo. From there the heart stops, inhliziyo iyama. Amehlo ayavaleka, inhliziyo iyama. In that second uthimula you are dead, ufile. Kodwa wena ubonanga. Ubani ositshelile? Unzingalwazi sallallahu alayhi wasallam. Ingakho sidumisa umdala ukuthi oh Allah usanginikeza impilo ukuthi iqhubeke impilo yami. Ngicishe sengifile ngivuke kufeni. Lo uthini yarhamukallah, sengathi uAllah ngaqhubeka abe nomusa kuwe. Uqise wafa mngani wami, uqise wafa mfowethu, kodwa uAllah usakunikile ishana, sengathi umusa kaAllah ungaqhubeka na. Yahdikumullah, sengathi uAllah angasikholela endleleni eqondile. Allahu akbar. Look at that. And then number 5, when a Muslim is sick, when umuntu egula, ilungelo lakhe ukuthi uhambe uyomvakashela la egulela khona. Ilungelo lakhe lelo. Angishongo ukuthi kumele uphathe ukudla, angishongo njalo.
ngithi ilungelo lakhe ukuthi uyomvakashela, ngoba kunabantu abazothi manje mangingana ukudla ngeke ngikhone ukuyomvakashela. Excuse, kumele uyomvakashela. Ukudla namajuice nani is extra bonus. uRasulullah utheni kumele mayigula uyomvakashela. Akashongo ukuthi mphathele ukudla, akazange kusho lokho. Sekuphuma ethandweni, ikram ephuma kuwe is extra bonus. And then number 6, when he dies, follow his funeral. Makashona hamba emncwabeni wakhe. Ilungelo lakhe ukuthi umncwabe, and ilungelo lakhe ukuthi umncwabo wakhe ungawudelay, ungahudula inyawo. As soon as umuntu ashona kumele ancwatshwe same time. Ilungelo lakhe lelo. Uma ngabe kuyadelaya, akube nezizathu ezizwakalayo ukuthi kune delay ebonakalayo, hayi ukuthi ngidelaya ngoba nisagembula ngesidumbu sakhe. No. Islamically ulwa namalungelo kabani? Kamufi. On the day of judgment uzobe menawe phambi kwesihlalo sobukhosi ethi lo was one of labantu labo abenzani, abahudula umncwabo wami, wadelay umncwabo wami, bangichithela isikhathi. Ngiyafuna amalungelo ami on the day of judgment. Nibonile ipresident yaseNigeria Muhammad Buhari, nibonile 2 days only. Why kube 2 days? Ngoba isidumbu sakhe akashonelanga eNigeria, ushonele kwenye indawo, so they had to fly it from Nigeria, from la ashonele khona ukuze Nigeria. Nako lokho Islamically akuvumelekanga. Nako lokho Islamically nangesintu akuvumelekanga. IsiZulu sithi thuna le ndoda esiceleni kwendlela. Sisho ukuthini? Uyoncwatshela la ufele khona, kodwa ngoba nilaleli senibulahlile ubuntu benu, yingakho nikhona ukufly umuntu from eAmerica nizomngcwabe eSouth Africa. Eziphi iSouth Africa igraveyard? Lo muntu ufele eAmerica mngcwabeni eAmerica, awekho ama-graveyard eAmerica. So nama-Muslims ekayakwenza ukuthi umuntu ashone ngayo. Yabona njengepresident yaseNigeria ushonele kwelinye izwe, bekumele ngokomthetho Islamic law angcwatshele kulela zwe lela ashonele kulo. But decide wenzani? To delay his funeral. Bapasophe nge-judgment day angami phambi kwabathi Allah, they flew me from that country bangiletha eNigeria, angazi bebekwenzelani. Because mina I was a Muslim, I knew, I believed ukuthi la ngishonele khona kumele ngcwatshele khona. So be careful, ungaviolate ama-rights kamufi, uyokubamba nge-judgment day. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.